ngibingelele mina bazalwane egameni likaJesu. Ngibingelele umfundisi, ama-elder akhona, executive lebandla lonke, abantu abasha, obaba, uSunday School. Ngiyabingelela abathandekayo egameni likaJesu. Amen. Incwadi kaJohane chapter number 15. Sofunda verse number 1 to verse number 8. Verse number 1. Mina ngingumvini owona wona. Ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikini elingatheli izithelo yalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo yalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile nezwi engilikhulume kini. Hlalani kini, nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo, kuphela uma lihlala emvinini. Kunjalo nani, kuphela uma lihlala kini. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Uhlala kini, nami kuye, lo uthela izithelo eziningi. Ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kini, ulahlwa ngaphandle njengegatsha, abune, bawabuthe, bawaphonse emlilweni, ashe. Uma nihlala kini, amazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzele. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba lithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. uNkulunkulu umusa nibusise. Indaba iqala chapter number 13. Mawubuyele emuva, uJesu seyakhuluma ukuthi yena ungumvini. Mangithi qala chapter number 13, ukuthi na uqala chapter number 13 ungena intshumayelo zaJesu la afundisa abafundi bakhe asekamelweni eliphezulu, in the upper room. Lana sohlukene nezwe i-public ministry yakhe siphelile. Manje sona laba elithiliza uNkulunkulu ngaphambi kokube umkhosi wePhasika. Sekahleli nalaba owabathanda kwaze kwaba sekupheleni. Ekanye nabo, ebawasha izandla, inyawo, ehleli kanye nabo, ebafundisa intando kaNkulunkulu, edla isidlo kanye nabo. Abese athi mesekhuluma athi laba uNkulunkulu ngibathandile kwaba sekugcineni kwaze kwaba sekupheleni. Kodwa kunoyedwa phakathi kwenu. Kunoyedwa phakathi kwenu ongayena ilunga lana kumzimba wasezulwini. Beqabeka bebukana emehlweni, ilono nalono wabukana emehlweni bebuzana, ingabe imini, ingabe uwena, ingabe mina. uJesu wathi hayi, angimveze ukuthi ungubani. Wahlabula isinkwa, wasitobhoza esobheni, wathi lona ngizomnikeza nasi isinkwa uyena. Wathatha isinkwa wanikeza uJudas Iscariot. Wathi kwenze lokhu masinyane lokhu akufanele ukwenze. Libiza uNkulunkulu uSathane wangena enhlizweni yakhe ngaleso sikhathi. uNkulunkulu emusa nibusise. Uhlangane nabo, unikeza umyalo omusha ukuthi thandanani. Uyahlukanisa nabafundi bam-12. Kodwa there is a Judas Iscariot disciples. Bese kuna abafundi abangabapostoli ngokweliqiniso abangabantwana baNkulunkulu. Uthi la ehlele ekameni eliphezulu sekaqedile i-public ministry yakhe, kunelibandla libizile, kunelihlobo labazalwane elihlukene kabili. Kunelihlobo elingoJudas Iscariot, kunelihlobo elingabafundi baJesu ngokweliqiniso. Kodwa bonke bebanyekanye. Bonke they are attached to Christ. Bonke nabababona kuthiwa ngabafundi bakhe. Kodwa khona la ngaphakathi likhona lehlobo elingoJudas
15 ungezinto eziwu2 ungemvelo yabasindiswe ngokuyiqiniso, the nature of true salvation. It is about the nature of true salvation. Kuthi nakhulunywa ngensindiso kukhulunywa ngani? If it is about the nature of true salvation, fanele mina nawe sibe nombuzo. Sithi ngale ndlela idescribe ngayo Jesu, ngale ndlela alaba ngayo lelizwi, ngabe ngikuwona umvimbi, ngabe ngumzalwane ngokuqiniso ya. Ngiyiko baseKorinto zihlolisisa wena ukuze uthi ubone ukuthi ngabe usenkosini. Ngoba wonke umuntu onayo indlela ibekile uNkulunkulu indlela ukuthi umuntu ayihlolisise abheke ukuthi ngabe usenkosini. Liza lithi ihlolisise wena ngoba liyakhona ukuthi khona abayitshela abanelisekile enhlizweni yabo bangavuka nangokuphila kwabo bazi ukuthi basenkosini kodwa bengekho enkosini, kodwa ubeke irula athi zikale ngayo ukuze ubone ukuthi usenkosini. In the kingdom of God, they are possessors of the kingdom. They are professors of the kingdom. Bakhona bamapossessa lento inye yabo isabelo sabo banokuphila ukugula phakade. Bakhona abaprofesa ngomlomo bathi uJesu inkosi owafela izono zabo, but they do not possess the kingdom. They only profess the kingdom, they do not possess the kingdom. Ubeke irula Galatians chapter number 15 athi loyo naloyo akayeke irula abesiyikala ukuthi ngempela doesn't meet the standard to become a possessor of the kingdom. Ukule musana usisi. A true nature kubeka izinto ezintathu. Kunomvimbi, kunamagatsha, ubese kuba legardener, kuba nomlimi ensimini. Ekale zinto ezintathu. Kodwa kunenye into ayivezayo lana uJohane. Into eyavezwa ku-Exodus. Izwi laNkulunkulu elokukhulunywa ngayo ku-New Testament. Isivezela the nature of salvation, kodwa number 2. Isivezela the nature of Christ. Uthi lo Kristu lo ungubani? Imvelo yakhe ingubani? Ngifuna ukuqala lapha ngaphambi kokuthi ngibuye veze about the nature of true salvation. Verse number 3. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume inini. Waya ku Exodus chapter number 3. It is uNkulunkulu uMose masebona isihlahla sivutha ekhumule ngecathulo lizwi selikhuluma naye elimthuma. Uba nombuzo othi wena ungubani? NgiNkulunkulu kaAbraham, ngiNkulunkulu kaIsaac, ngiNkulunkulu kaJakobe, nginguye enginguye. Hamba ubatshele ukuthi nginguye wenze njani? Mathi nginguye enginguye. Uthi ngini-Alpha ngini-Omega. I am from eternity. Nginguye namuhla, nginguye before umhlaba usekele ube khona nakho konke. NginguNkulunkulu igama lami. NginguNkulunkulu kaJakobe, NginguNkulunkulu kaIsrael, NginguNkulunkulu kaAbraham. Nginguye yena. Nginguye uRahabi athi mekezwa engabe bokufuna mekeza
emzona nepliza uNkulunkulu wenza kwabakhe kodwa bakhe abamamungelanga. This is what they did not accept. Ukuthi unguye. Lalela namafika chapter number 5. Utshela abaFarisi ukuthi before Abraham was, I was. Ngaphambi kokuthi Abraham abe khona sengivela ngikhona. Bembuza abaFarisi bathi awunayo iminyaka ewu-50 sozositshela ukuthi wawukhona Abraham engekho bexosha amatshe befuna ukumkhanda ngoba beyiqonda lento ayishoyo kodwa bangayamukeli. Wenza abakhe kodwa bakhe abamamukela. Ufuna ukumbulala. John chapter number 5 mawubuyele emuva. Bambuza ukuthi kwenzelani izinto ngeSabatha. My father is working noma kuyiSabatha. Baba sezulwini yasebenza noma kuyiSabatha. Ubiza ilanga ekuseni liphume ngoba usemsebenzini. Abiza inkanyezi ebusuku zibe khona. Onke inyoni, onke nazo zonke inyoni zasendle nabo bonke abantu abanakekeli ngoba usemsebenzini. Abesathi njengoba nabo abesebenza iSabatha lona elami iSabatha ngelabantu. Mina ngiNkulunkulu ngiyasebenza noma kuyiSabatha. Mina besiyaphilisa ngeSabatha. Mina ngivula amehlo ngeSabatha. Mina ngaphulukisa ngeSabatha. Manje sabani ukwenzelani kuyiSabatha? Uthi ubaba uyasebenza kuze kube manje nami ngiyasebenza. Beyikona lento ukuthi uthini? Kusho uyalingana nobaba sezulwini. Bethatha amatshe befuna nokumbulala ngoba bengafuna ukumamukela. Wenza babakhe kodwa bakhe abamamukela. Kodwa bonke abamamukela abakholwa endaba wabapha amandla ukuthi babizwe ukuthi bakabantwana baNkulunkulu. Bathatha amatshe befuna ukumkhanda. Uyasebenza wena kuyiSabatha njengoba uthi uNkulunkulu uyasebenza kanjani? John chapter number 8 verse number 54 uJesu waphendula wathi uma ngizidumisa mina udumo lwami luyize ngubaba ongidumisayo elisho ngaye ukuthi uNkulunkulu wena. Uma ngidumisa nezenzo zami ngitshela ukuthi ngisuka kwilala lami angidumisi kudabula amazulu asezulwini uNkulunkulu edumise mina. Lona nimbiza ukuthi uNkulunkulu wena uyanginikeza mina into kanjani neninganginikezi udumo noma sengenza imisebenzi engaka phambi kwenu kanjani neninganginikezi udumo. I am who I am. Uloku zama is building up to the theme ukuthi yena unguye yena lo nginguye uMose ambona isithatha sivutha uthi nginguye yena lo. Owathi Mose hamba ngiyoba nawe nginguye yena loyo. uMose ambiza mhla edabula ulwandle olubovu uthi sona nginguye yena loyo. Abamamukelanga bese bayaPhilathi ngokungamamukela enhliziyweni yakhe. Bathi Philathi sigqebelele wabuza uPhilathi angithola icala kulo muntu angimkhiphele emedala umbulali ngimkhiphe njengesiko. Bathi lalela asifuni imedala ayibuye eceleni ibe nokuphila lona sifuna ukumbona phambi kwamehlo ethu akaye kwabafileyo. Alindlela inzondo yejula ngaye ngoba weza kwabakhe kodwa bakhe benza kanjani bazalwane abamamukelayo. Njengoba kusenzeka namuhla it comes to us mehla nemalanga siwela pulpit kodwa kunabantu abangamamukeli uza kwabakhe kodwa benza njani abamamukeli. Kodwa bonke abamamukelayo nabo bonke basazomamukela nabo bonke abamamukelayo namuhla ubapha amandla ukuthi babizwe ukuthi bangabantwana baNkulunkulu. Give them that power. Uloku wakha le ndaba ukuthi yena unguye. Chapter number 8 verse number 58 uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbraham ngangikhona.
before Abraham was. Listen, ngivele ngikhona. Angibona beyitshela ukuthi beyibiza ngibona bangabantwana ba-Abraham. The blessing of Abraham ingaphezu kwakhe. Thilalelani. Baphambi kokuthi Abraham azalwe ngasengivele ngikhona. And babeyiqonda ukuthi usho ukuthini. Bekasho bona ukuthi ngikuye. Now uhlehla uyemuva ku-verse number 24. Ngakho-ke ngathi kini nizakufela ezonweni zenu. Ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, nizakufela ezonweni zenu. That is the verdict. Ulokhu yabatshela ukuthi nginguye, ulokhu yabatshela nginguye, ukuthi ulokhu yabatshela nginguye. Kube sengathi this is the verdict. Uma niqhubeka ningakholwa ukuthi nginguye, niyofela ezonweni zenu. Nanamuhla namazwi asaphila. Bonke abangakholwa ukuthi noJesu esimshumayelayo uyindodana kaNkulunkulu owafela izono zabantu, ilizwi laNkulunkulu. Uma ungakholwa uyofela ezonweni zakho. That is the judgment that is upon your head. Kwahlulela kaNkulunkulu phezu kwehlelo. Umusa kuyizwa le ndaba ngoba unethuba lokuphenduka. Umusa kuyizwa le ndaba ngoba unethuba lokwenza njalo lokuphenduka ukuthi ukholwe ukuthi unguye. Sengibuyele emuva. Njengoba ngishilo ukuthi this is about the nature of genuine salvation. Kulula kakhulu. There is the vine. Kunemvini. There's the vine dresser. Ongubaba. And there are two kinds of branch. Umvini, umKristu. Ogcina ulondoloza insimu uNkulunkulu babo inakekelayo oyilimayo ilinyo uNkulunkulu. Bese there are two kinds of branch. Namagatsha amabili. Khona athelayo, akhona enza njani? Angatheli. Njengoba bese ngishilo ukuthi all the branches are attached. Now wabuka ngamehlo, ubona umvini. Now ulibuka lebandla, ubona umvini namagatsha semvini. Kodwa kuthi lo mvini nakhona thela khona ngatheli. Chapter number 13, mafundo verse 1. Wathi ngaphambi komkhosi wePhasika uJesu azi ukuthi isikhathi sakhe sesifikile ukuba amuke kuleli lizwe. Aye kuyise. Ebathandile abakhe abasezweni. Abathanda kwaze kwaba sekuphelele. Sekudliwe uSathane esekufake enhlizweni kaJuda Iscariot kaSimeon ukuba amkhaphele. There are the two branches. Ebathandile abakhe kwaze kwaba kuphi? Kwasekuphelele. Kodwa kunanawo futhi in the upper room. The branch engatheli ithelo. Igatsha elenza njani? Elingatheli ithelo. Elelizwa uNkulunkulu masuqhubeka. They have an outward attachment. Babonakala ngaphandle, they are attached. Babonakala bekuwona umvini. Kodwa ilizwi uNkulunkulu mayisiphetho sabo. Liyawunqunya lelo gatsha liyekele libone bese ngelelo lusuku lelo liyathathwa liphonswa kuphi bazalwane emlilweni. Maye ubhubha kwalo. Ilizwi uNkulunkulu verse number 1, chapter number 15. Mina ngingumvini owona wona. I am the true vine. Khona phethele iswati. I am the true vine. Mina ngingumvini longuwesibili. Awume khona lapho. Mina ngingumvini longuwoyini? Sibili. Why aqale athi ngumvini onguwona wona?
is a vine uNkulunkulu ayitshala engasiyo eniliyona. Kunomvini ongawona umvini weqiniso. There is a vine that is corrupt. There is a vine that is defective. Kunomvini ongawona ongasiyo oyiqiniso. Kunomvini oguquke waba ngowamanga. Kunomvini oguquke waba a corrupt vine. Kunomvini oguquke waba yilento uNkulunkulu ayitshala. Uma ayisho Isaya athi umvini okhipha ama-fruit abambayo anganambitheki. Abese uyema phambi kwabo, nakema phambi kwabo athi I am the true vine. Yini ndawo uyaqonda ukuyazi nabantu ukuthi kunomvini awutshala ka-Israyeli, kunomvini awutshala eJerusalem, kunomvini awutshala eSiyoni. Mhlawumbe usaphula eGibhithe wayowutshala ezweni lesethempeli. Kodwa lo mvini usuguqukile, sowunomvini that is corrupt, sowunomvini ongatheli iy'thelo zakamoya. Abesuyema phambi kwabo, sebanile bo-Abraham, bantwana ba-Abraham, I am the true vine. Nginomvini engiwubona wona. Thini ngiwumvini engiwubona. Isaiah chapter number 5, verse number 1. Mangihlabelele ngothandiweyo wami, isihlabelelo sothandiweyo wami nesivini sakhe. Othandiweyo wami wayenesivini egqumeni elivundile kakhulu. Wasimba wakhipha amatshe aso, wasitshala ngomvini omuhle, wakha isiqongo sokulinda phakathi kwaso, waqopha izikamo kuso, wathemba ukuthi siyakuthela izithelo zomvini, kepha saveza izithelo zasendle. Bayawazi amazwi Isaya. He planted a vine ezweni lesethembiso. Abatha bePostoli oStefano mhlawumbe ebuza ngenkolo yabo athi bantwana bakaNkulunkulu, lo Nkulunkulu Abraham ahamba naye ezweni angalazo, wathenjisa uAbraham wathi lelize oyisihambi kulo uzobuya ngikuphe lona libe ngelakho, kodwa for 400 years uzoba ezweni lokugcina kanye nabantwana bakho. Wahamba waya eGibhithe ethuma uMose, emthuma eGibhithe ukuthi akayolanda umvini. Nakafika eGibhithe waphuma nomvini uMose, wagijima wawela ulwandle olubomvu, wachemuka amatshe endleleni, wasusa wambiwa yonke into, walungisa insimi ukuthi ayitshala, watshala Israyeli, wathela iy'thelo. Ningoni zikaNkulunkulu likhuluma la mazwi, lithi ihlumelo kaJese lalikhuluma ngalo mvini. Khona into eyashaba ebeyinteni beyisibusiso zesizwe zonke. Lo mvini wawubekuthela iy'thelo, abezizwe beze kuwo bazosho ukuthela iy'thelo zokuphila okunaphakade. Bafika bezizwe bathola iy'thixo, bafika bezizwe bathola ukunikela abantwana, bafika bezizwe bathola kunenkohlakalo, bafika bezizwe bathola kunesifo esimangalisayo. Bejika benganako lokuphila ka-Israyeli, befika khona kunomvini, bekutshela ukuthi kulokuphila okuvuna phakade, kodwa wavela ovela ngokosifazane ovela ezulwini, wathi bekevela kubo wathi lakelani bantwana baka-Israyeli, nginguye umvini ongibonayo. Izibusiso zonke za-Abraham zikile, yonke into uNkulunkulu akayikhuluma ngomvini wok-Israyeli ukile. Bese usihlabelela sithi u-Israyeli akaqedwa ngoba uNkulunkulu wakumile. Funeka siyiqonde le ndaba, sisuke sithi uJesu akaqedwa ngoba ubaba onguye olinda nasisivina kumvini umlondolozi. He is the true vine. Ungumvini onguwona. Ungumvini onguwona. Amahubo chapter number 8, verse number 8.
Ungayifunda yonke le chapter ikhuluma ngomani onawumvini. Kodwa lalela verse number 8 to 10. Wakhipha umvini eGibhithe. Waxosha abezizwe. Watshala wona. Uyabalisa u-Isaka. Uyabalisa uDavid. Uthi lo mvini sewuyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Ngoba sewuthela iy'thelo zaMnumzana zasendle. Abantu umvini awumile nje. Awumile ehlane umvini. Awumile emahlathini umvini. Umvini utshalwe ekhaya. Unakekelwe ekhaya. Unikezwe amanzi imihla namalanga. Uhlakulelwe umvini. Usekelwe umvini. Uvikelwe umvini. Wakhelwe ekhaya umvini. Akuyona into yasehlathini, kodwa into yasekhaya umvini. Thina nguwo umvini onguwona. I am the true vine. Yabona? Ngiyabazwela abagibela futhi imali zabo. Begibela amabhaloni. Beshonela Israel. Ngoba becabanga ukuthi kunesibusiso lapho. Yes, kuhle uhambe uyofunda, ubone ngomlando, ubone kahle ukuthi kuyavuna umntwana. Kodwa uma ugibela ukuthi uyofuna isibusiso, uthi lalela, lo mvini sowukhipha iy'thelo zasendle. Yimi umvini engiwona wona. You come to me. Niza kimi. ISayoni mina, intaba engcwele yimi, itempeli mina, i-altar yimi. Usho njalo uMahebheri. Athi yimi itempeli lasezulwini. Yimi i-altar yasezulwini. Yimini umpholo wesivumelwano yimini. It is I. Uzani kimi. So wazwini amazwi mekathena Jesu, ngimi umvini engibona wona utshela labantwana bakaIsrayeli. Angedlula verse number 1. Mina ngingumvini owona wona. Ubaba oyini bazalwane umlimi. Ubaba uyini ayivelelanga le. It was ordained by God. It was divinely planted by God. Awuyicebo laNkulunkulu. Wayitshala kowesifazane kaIsrael. From one generation to the next. Kusukela kuAbraham nakoNoah. Bezalana. Abazi ukuthi kunembewu uNkulunkulu ayikhandayo ngabo. They go through trials nazo zonke izilimo nabo konke. Yavela kuDavid, edlulela kuDavid. Yaze yavela kuJoseph noMaria. Litleliza uNkulunkulu. Ubaba ungumlimi. He planted it in the womb of a virgin. Wayitshala. Wathi makayitshala. Wayitshala emhlabathini ovundileyo. Wayitshala emhlabathini ongcwele. Wathi makayitshala uvela oSimeon banayo insindiso kaIsrael. Ngiwumvini nabeyibona. Athi nabangena abangcwele beyibona bathi ngini. Izazi zasempumalanga zaqhamuka iphethe izipho. Nebelokhu beyifuna kaIsrael bengayitholi lento abezizwe. Kodwa nazi izazi abezizwe beshona kaIsrael babona inkanyezi phezulu. Nabefika khona bayakhothama. Nanku umvini onguwona wona. Uzawuba ukuma nokuwa kwabaningi. Nanku umvini uzoba ukuma nokuwa kwabaningi. That is the verdict. Utubaba unguye umlimi. The farmer is the one that decides ukuthi ngitshala nini. Umlimi nguye ombaya khipha amatshe njengoba bathi ngasekula amatshe kaIsrael uyotshala ngasekula umvini eGibhithe ngiyotshala kaIsrael ngamba amatshe ngabe ngenza umhlaba wangabi nameva ngenza umhlaba wangabi namatshe nenza nomhlaba wavunda umsebenzi womlimi loyo. And he planted this vine. Wayinakekela yakhula.
uma athi ngumvini onguwona usho ukuthi it is time usukhulile usufikile in maturity la khona sokhiqiza amagatsha athi amagatsha ubona wona ngaphuma athebithele yayibona kanti ukuthi intimate kangakanani uyawona nabangena emkhumbini bakamunye nomkhumbi onoma bangena kuwo nathatha iwundle eGibhithe lipendwa ngaphansi kwey'nsika zabo bakamunye kanye nabo bengena kanye nabo malithi isankulunkulu ngiyisinkwa sephinde uyasithatha ngoba into idlayo uba yiyona yona ungathi mina nginamanzi ophila nawuphuza la manzi engena kuwo kodwa lalela kunasefika Kristu ibeka kanjani uyibekathi wena nami ngimumvini isho ukuthi lento yonke into amagatsha aphila ngayo ayithole emvinini sikanye kanye kuze kube nguna phakathi sikanye kanye kuze kube nguna phakathi uma the illustration angu-2 that shows this intimacy umshado nomvini ngoba emshadweni uthi indoda izoba ikhanda yani yomzimba nomzimba ungumfazi unguKristu bamunye they are one they are united together kanjalo nomvini banjalo baboshelwe bakanye kanye and then lento is organic it's not mechanical awuthatha uhlanganise naloko kuphuma kuko kona lokho yabona amagatsha aphuma kuwumvini akanalwa lehlala zofaka kuwo kodwa ayayiphumela la kuwo wakuzwa izwi lakhe lona obebeza ubaba nguye is the gardener is the husbandman ungoye umlindi uyena ovikelana nomvini wona onakekelayo wona ondla athi ngiyaweza lamazwi uJesu mhlambe beyahlabelela athi uyasondla uyasinakekela yebo uyimavusi wayeqonda ukuthi ubaba is the gardener noma bangangenza noma bangathi angibulala kodwa ubaba is a gardener onguye ovikela nasivini nasi sibheka amagatsha ngihlale phansi verse number 2 yilelo nalelo gatsha elikimi yilelo nalelo gatsha elinjani bazalwane ngoba onke amagatsha aphuma kuye onke amagatsha akimi ngangikhaze lento ufuna ukuthini bakhoza ufuna ukusitshela ukuthi kunabantu abangamagatsha bekuKristu kunabazalwane abaKristu babeseneminyaka balahlekelwa ukuphila kwabo kunaphakade na ngoba siyaqonda uma nibiza uNkulunkulu okhona indoda kunokuphila kungakanani bazalwane okungunaphakade siyawuhlukaniswa yini ngabe inhlupheko ngabe ukulamba ngabe ukufa yini na lento iqalile uNkulunkulu uyayifeza kube sekuze kube sekugcineni amen he who is born again is born to eternity yena ozalwe kabusha uzalele ngunaphakade ngeke ngizwe abantu bethi there is carnal Christians indaba ethi carnal lisho ukuthi inyama kunabazalwane bani benyama akekho umzalwane wani wenyama there is only uyedwa umzalwane okhona umzalwane wani wamoya ozelwe ngamoya akekho umzalwane wani bazalwane wenyama is never there he will never be there there is no carnal Christian ubantu bezama ukukhuluma isilungu esimnandi bathi there is no carnal Christian akekho umzalwane usindiswa namuhla kusasa awe emiseni kaNkulunkulu engasabi nayo insindiso akwenzeki it is impossible akwenzeki uzophinda zalwe imfuthi kabusha umuntu uzalwa kube kanti you are born once ngomzali wakho you are born once namoya oyingcwele akwenzeki aphinda kuzalwe futhi moya oyingcwele you are only born once abazalwane bayalimala endleleni bayadinga ukugezwa inyama bayangena esonweni njengoDavide owona kodwa noma besesonweni
ekupheleleni. Bayabuya behlambuluke befundise umzali. Because they're at war with sin. Angathi abantu mabasempili bazalwane. Abantu mabasempili kungayenzeka ngiwina round 1, round 2 zingithele, round 3 ngivuke, round 4 zingiqiqize phansi. Kodwa into ngesiqiniseko ngami ukuthi mafika round number 12 esami isandla sokuphakamisa. Sami isandla sokuphakamisa. Ngilwa ngesibindi nakho konke okuthandelayo nokusinda kangaka ngiyalahla imihla nemalanga ngihlukuluzele nephambili. Ngoba I know I'm certain for victory. I know ngiyidlalifa yasezulwini. Niyazi ukuthi ngumnqobi. Niyazi ukuthi angibona ukusila ngikhanda. Niyazi ukuthi nginesibusiso sika-Abraham. Niyazi ukuthi ngizophila msebenzi kakhulu. Kodwa labo abangekho enkosini abe bebonakala ngathi basemvinini. Bathi basezishisa babe sebayaduma bayahamba bangaphenduli. Bahambile because they were not part of us. So, uma libiza uNkulunkulu, yilelo nalelo gatsha elikini. Number 1, elinjani akini? Elingatheli izithelo. Labantu nawo babona basemvinini njengoJudas Iscariot abahamba kusukusela eBhajathisi weJordani babekade bayibona ngamehlo babona amazulu evulekile balizwa izwi lona indodana yami othandekileyo umlaleleli bambona moya kaNkulunkulu wehla ngentobeko emangalisayo njengejuba wehlele ekhanda lakhe empowering Christ ephuma uJesu ayehlane enza zonke lezimangaliso sekagcwele moya kaNkulunkulu. uJudas Iscariot uhambe eyibuka lezinto uhamba nazo uyayilonda enhlizweni yakhe uhamba kanye nawo uze abizwa abe ngumphostoli abesaba ngitreasured webandla lokuqala lasezulwini abe ngitreasured aphatha imali kanti iyo le mali ezomuyisa ekhobeni ungabona ukuthi iyabuyisa ekhobeni kodwa iyayiveza ukuthi enhlizweni yakhe kwakunani kwakungekho Christ enhlizweni yakhe kwakunemali. Christ was never in his heart. Mhlambe lento ikancane kubantu abasha kodwa ngeke ibone kubantu abadala. Elizwe kahle ukhuluma ngento le. Ngoba kuyaziwa ukuthi ngingumamkhoza. Bayikhonza bonke bomama bala eNkotshane namfanele ukunibe nebandla lamkhonza. Leyizwa lento ngisho. Ngoba vele kuyahlonipheka into yenkolo enzenje nkosazana iyahlonipheka. Kuze nami ngihlonipheke la kufanele nibe nebandla. La nami ngizowenza njani nizokhonza khona. But is not in Christ. Kodwa ngekho kuphi emvinini owona. Ibonakala ngaphandle lento sengathi khona khona. Befakaza kamnandi. Behlabelela kamnandi. Beshumayela kamnandi. Bakhokha ushumi kahle. Bayahlanganyela zonke inkonzo. Babonakala benjalo kodwa ikhona ilanga la uKristu will expose them. Khona ilanga la azo expose them. What is it there? Ngoba umuntu onjalo give him time and time will expose that person. Nika isikhathi. Isikhathi sowenza njani so expose lo. Base bathi abantu ke wayekhola sazi kwenzekalana. Akazange ekholwe. Wabonakala ngathi usemvinini. Ikharakter yakhe yafana nomvini na ubheka. Isimo sakhe safana namanye amagatsha. Wahlabelela njengamanye amagatsha. Wenza izinto njengamanye amagatsha. Kodwa yena ngekho uKristu. NjengoJudas. But there is a time it is coming. Okufihlakele kuyawuvela obala. Okufihlakele kuyawuvela obala. Hey, yilelo nalelo gatsha elikini elingatheli izithelo liyalisusa.
Number 2, ilelo nalelo elithela izithelo biyalihlunga ukube lithele kakhulu. So the gardener is at work. Umlimi usemsebenzini imihla nemihla. Umlimi ukuphi bazalwane? Ayangibusisa lamazwi. Shothi lo mlimi akasuke emvinini. Akathathi break emvinini. Akana holiday emvinini. Akana sabathe emvinini. Uhleze usebenza. Uthi makuhlumalele abe elibhekile. Uthi kuhlumalele abe elibhekile. He is always there. Uwo onke amasizini alomvini ukanyekanye nalo. Ufika ubusa ukanyekanye nalo. Ufika amazolo ukanyekanye nawo umvini. Ufika langa ukanyekanye nawo umvini. Awushiya umvini. He's always at work. So ilula nalo bathelayo nabenza njani bangatheli laba abathelayo that is the ruler. Akekho umzalwane ongatheli akekho. It is impossible. Akekho umzalwane owenza njani bazalwane ongathi. It is impossible. Akekho umzalwane ongatheli. It is impossible. Amane hluka i-degree yokuthela kwethu ngoba uthi ngiyahluma ukuze lithele kangakanani shothi belithela kangakanani kodwa ngeke umzalwane owenza njani ongatheli. We are called to be productive. Sibizela ukuthi sibe njani bazalwane sibe productive. Maye yimbi lento yenziwa bazalwane. Evangeli silithola ngomusa. Sithi singalaphela ngomusa. Uzothi senze imisebenzi enjani emihle. Siyenza ngoba sesivele sinani samukele lo musa. We are called to work. We are called to be productive. Akufuneki ivila embusweni kaNkulunkulu. We are called to be productive. Sithele ngamakhulu ngeenkulungwane in season, out of season. Sithele. Uyisinengiso ukuba ivila. Uyisinengiso ukwenza njani bazalwane? Let alone lapho uNkulunkulu akubeke khona kulo muzi akubeke khona njengomama ungubaba. Let alone kulo msebenzi uNkulunkulu akubeke wona. Ngoba lento esingiyo kuKristu manifest la ngaphandle kuleli lizwe silona. Abantu beyikhandle emsebenzini la besebenza khona kodwa ekwenza kamoya bayikhandle. Our priorities are wrong. Abazalwane, they must be known as the most productive people that are called. Because we are called to be productive. We are called to stay. Mina, mama lento yokulima engumsebenzi wami. Esingasatheli siyambiwa sikhiphe siyolahlwa. Uqale phansi. We are called to be productive. See, let's tell. See, let's tell. Iy'thelo zokulunga lezi. Iy'thelo zakamoya. It is a righteous attitude. The attitude enani enokulunga kaNkulunkulu. Salwana. Into engimangalisa nazi iy'thelo. Azibongeki akekho umuntu ongathi nasi ngiyasibona bese uyabona. Mina ngathi nangisindiswa ngikhuluma ngesithelo. A righteous attitude. Ngathi nangifunda lizwi lithi lisililo likaNkulunkulu. Anazi yini ukuthi ithempeli lomzimba wona ithempeli kaMoya oNgcwele. Iyaboshelwa yini ukukhanya nobumnyama yini? Mangilizwa nelizwi, I'm talking about a righteous attitude. Ngabona intombi zami ukuthi angikwazi ukuboshela nazo. Ngoba ihambisa. And akekho umuntu ebekayibona le. Ngithi akekho umuntu ongabuye ezoshayela izandla somzalwane yakho. Into phakathi. It is the work that is done.
This righteous attitude ayishayelwa zandla ayibona umuntu bakuthini nale kumfana namatheni usolisho kona lokho angikhulumi nokusebenza ebandleni osangaphandle lokho ngoba khulumela into engaphakathi ngikhuluma mina about righteous attitude into yenzeka lengaphakathi kuwo ungabona umuntu otofunda uGenesis ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba akhuluma izinto moya kaNkulunkulu lengaphakathi kwakhe uthi ngihlale ngifunda muselizwe kodwa ngalelo suku ufuna uGenesis uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba kube nema-revelations lengaphakathi kube nezinto ezakhekayo lengaphakathi kube neyifungo oyithathayo lengaphakathi kube nokukhola lengaphakathi okwenzakalayo yizo ley'thelo okhulunywa ngazo if bekuney'thelo ebeyibonakala ngezandla akekho lebengadlula Judas Iscariot akekho lebengadlula Judas Iscariot. But this righteous attitude ngaphakathi amnandi ngoba ulindele ukutshelwa ngumfundisi ukuthi lokho akwenziwa nalokho akwenziwa njani ukumunca emvinini ngoba uwona umvini owondla lemicabango yakho suka kumvini. These are righteous attitudes. These are righteous longings ukulangazelela kwakamoya ukulangazelela okulungileyo. These are righteous desires. These are longings. These are righteous desires. Noqeda kusindiswa namuhla uba nawo these righteous desires. Besho mina nokungazi ukuthi ekholweni akwenziwa lokho nalokho kodwa lento uba nayo ngaphakathi. Uyazi ukuthi umbona ngani ngoba niyazi ukuthi iphawu lokuqala liza uNkulunkulu lisitshela ngomuntu osilisa kuvuka iqubo lengaphakathi kuye. Kuvuka iqubo lengaphakathi. Mateo ngiyakubazi ngani ngeyithelo zakhe athi base Roma chapter number 6 you were slaves to sin and now in Christ you have become slaves of righteousness. Nani igqila zami zesono kodwa manje you are slaves of what? Of righteousness. Ngoba nesengabantwana bakaNkulunkulu. You are servants of righteousness. Verse number 2 yilelo nalelo gatsha ezithela uyalihlunga ukuba lithele kangakanani bazalwane. Anginazi isikhathi ukuthi hlakaniphi nami ngiyahlala kiyo. Nasibuke nje nawo amazwi bese ngihlala phansi ukuthi wenza njani uyayikhuluma uyayihlela ehlunga. Uyihlunga kanjani? Uyihlunga kanjani bazalwane? Lalihle igama uyayihlunga. Even in the Bible version of King James bayahluleka ukulitranslate leli gama ngokuyilona. Leli gama lisho to cleanse. Yabona umuntu uma enesilonda athi uma enesilonda sesinobovu sine infection. Sithi uma sine infection uyasigeza abese wenza njani? Uyasicleanse. Mandulo bekathi umntwana mekaqeda ukuzalwa bethathe usawoti bemhlikihle umzimba wonke benzela ini cleanse the child bebulala wonke amagciwane. That is the way that he uses it. Ile gama lisebenzisayo la makathi uyawehlunga. He cleanse. Lisho kona lokho ukuthi uya cleanse. Kodwa ukwenza kanjani lokho? Ukwenza kanjani? Sonke siyayiqonda ukuthi makukhuluma ngomvini makathi uya cleanse. Futhi uyancamula akathi uyahlula ikhaksi uyancamula imazalwane izono wenza njani encamula ungazona izono nje kuphela yonke into useless empilweni yakho for ukukholwa wenza njani encamula yo bazalwane uyabona ngisho mne iy'thelo lala righteous awutshelwa ngumuntu ukuthi umzala nodoka kanje. It is the work yabani yomlimi owenzayo kulamagatsha ani omvini wakhe. He does as he please kumagatsha omvini wakhe. Wenza ngale ndlela athanda ngayo kulamagatsha alomvini ongowakhe. Uyabona
isihlahla sabhanana kuba nesigaxa le ngaphansi. Sikhipha lento siyibiza ukuthi amasaka. Ibiza ukuthi labantwana babizwa ukuthi bangamasaka. Niyazi laba abalima ubhanana wawayeka onke lamasaka ngeke uzuvune lutho. Kodwa funa ukuthi ukhiphe usale edala neliphakathi nendawo nelincane konke okunye okuncane wenza njani uyakunqamula konke ziba yintathu awufuna ithela. Ufe esidala uvule esishe zihlale zinjani zintathu. Emobeni uthi makulinywa umoba uthi umoba ungawa. Njengoba inetha kamvula imvula kanje uwe umoba uthi ungawa ilanga liyakwazi ukungena. Kubese kuba nento ebiza ukuthi ama-bullshoots. Lento ifika ikhule ingumoba nayo iyakhula kodwa ngeke izikhule izenze njani ikwazi ukuthi yenze ushukela. Kodwa iyakhula ibe ngaka ngoba nomoba sowile imila lamaceleni. They are useless. Akusona isono but these are useless things ezikhona empilweni zethu. Akusona isono, akusona isono. Yebo uNkulunkulu uyanqamula isono kodwa kuna lezi zinto, these behaviors, this attitude, this kind of social media, this kind of labangana nabo uyabanqamula abasona isono kodwa uNkulunkulu uyahlunga kubo because he wants you to be productive. Masubaba nje njengoba noma ubaba ngonilanga ngayizwanisi ngenaphakade nithi awusakwazi ukuhamba nalehlobo lelabafana manje. Awusakwazi ukuhlangana nalehlobo kanje labafana bona so ubaba manje. Ngikhuluma about this useless thing ezithandela kangaka izona isono. Kodwa lezi zinto zibonakala zingana usuyidifeni akusona isono. But kuzakuthi ube productive umvini nalona ongumlimi wenza lento eyithandayo kumvini uzothi wenze njani uthele. And then most times it is very painful ibuhlungu makayenza moya kaNkulunkulu. Angikutshela ngoba nje indlela encane enza ngayo uNkulunkulu uzobe sengiyakhaza. Uyakwenza through sickness. Ngisho mina ngingasakuhlungu. Uyakwenza ukulahlekelwa ngumsebenzi. Uyakwenza nge-disappointment ube disappointed. Uyakwenza ukulahlekelwa kwabathandiweyo ba. Uyakwenza struggles of life. Uyakwenza izinto ilangazelelayo ungayitholi. UPawulo wathi ngiva ini kunenyeva la phakathi kwami athi yena lalela umusa wami ukwanele. When you are weak you are strong. Uyayenza uNkulunkulu even through failures. Uthi uyazama wehluleke, uthi uyazama wehluleke. Unento yenzayo. Kunomsebenzi esuka phezulu kwami. Iba buhlungu, sometimes emotionally ibe buhlungu, sometimes physically futhi ibe buhlungu. Kodwa kusemsebenzini. Yo, bathi ngangithi God orders your troubles in your life. They are ordained by God. God orders troubles in your life. They are ordained by God. Because He wants you to be productive. Funa ukuthi ube ngumvini owenza njani othelayo amagatsha athelayo. In order ukuthi masuku la kunqunywa khona angatheli ungenzeki utholakala uyophonsa emlilweni nawe. He orders your troubles uzokuthi ungathi ungenzeki ngelanga uyithole sesihogweni. He orders troubles for your life. Mbongo uNkulunkulu ngakho. So nangumlimi niyazi ukuthi umuntu makafuna ukuthenga uphatha umese ngiyabekisa uphatha ini umese uyowenza njani uyopruna uyakhipha lamagatsha lawa ngathini. Nina senihlanzekile verse number 3 ngezwi engilikhulume kimina. Nawezwa lamazwi nina senenze njani kodwa ukhona ongahlanzekile ngaphambi kwenu engizomhlanza nokumhlanza kwami ngihlanza umvini wami ngiyokunqamula kulo mvini ayilahlela ukubona phakathi onguJudas Iscariot. Nina senihlanzekile nihlanzwe ngani bazalwane? Ngisebenzekile ukunipruna izwi. Yamuzwa ukuthi uthini uJesu? Uthi mina ngingumvini ubaba ungumlimi and uthi lo baba nina senihlanzekile
Hebrews chapter number 4. The word of God is sharper than any two-edged sword, dividing soul and spirit, joints and marrow, and it is a discerner of thoughts and intents of the heart. Please, the kaNkulunkulu inkemba esinahlangothi zonke bazalwane zombili. So lizwi kaNkulunkulu is the cutting instrument. Lizwi kaNkulunkulu is the cutting. Nabamile lana beshumayela onke malanga. They are pronouncing a cutting instrument, but thumela lizwi a cutting instrument in your life. Elikhipha inkofu oseyimilile zeminyaka ezikwenza ungakwazi ukuphendukela enkosini. Ezithuluka inhliziyo yakho nemicabango yakho athi omunye ngithi ngekhaya ngilizwe lokulinkeketha. Umese kamoya kaNkulunkulu lo uyasika. Is pruning away. Yabona nalilizwi kaNkulunkulu lithi lona lelizwi kaNkulunkulu. Angazuthi ngayichaza kanjani ngihlale phansi. He cuts through our anger. He cuts through our being short-tempered. He cuts through our disrespect. He cuts through yonke into engamlaleli engayithobeli intando kaNkulunkulu. He cuts through it. Kodwa nalena there is an instrument that he uses. There is kaNkulunkulu it cuts through. Kodwa uNkulunkulu has ordained zonke lezimo ezikhona empilweni yakho. Mhlawumbe lethe ukufa. Ukufa masekufikile empilweni yakho ubese uyahluleka ukuthobela ilizwi kaNkulunkulu. He then sends a knife. Ihambe iyogwaza ihlabe ehlukanisa imicabango. Mangithi bantwana hloniphani abazali benenkosini abese uNkulunkulu umnikeza ithuba umntwana ukuthi angahloniphi abese angahloniphi. There is only one thing engamlanda kuloko kufa lokho lizwi kaNkulunkulu. He ordains the trouble. Kodwa uyena ongena ngaphakathi ashaya isejari le ngaphakathi. The trouble and the knife yabona the mess awuphethe the hand yalo mess awuphethe. This is the trouble that he ordains for your life. Kodwa le blade yalo mess elizwi kaNkulunkulu. Awasathobela ilizwi kaNkulunkulu uphethe umenze onani onesibambo and nesibambo izo zonke lezi zinto ezikwehlela empilweni ngakho uzothi wena uzokufundisa ukwenza njani ukuthobela intando kaNkulunkulu. Angikhuleke. Baba wethu sezulwini. Umusa uNkulunkulu uhlala phansi silalele izwi lakho. Uyisabelo uNkulunkulu esingangele bani nabani. Kodwa kakhulu uNkulunkulu lokuthi silizwe. Sibese siyanenza uNkulunkulu. Ungumusa loyo vele ezulwini. Izwi lakho liyaphila liyinkemba lokho ehlaba ehlukanisa. Nalibandla lakho uNkulunkulu naba abantwana bakho. Usibizele uNkulunkulu to be productive. Usibizele uNkulunkulu ukuthi sibe ngabathelayo. Baba wethu sezulwini. Ungenzeka inkosi ukuthi izinto azenzeke kunalibandla. Kuba kushoda abantu abazothela. Ungenzeka iphiwe ebandleni ayisebenzi. Kuba kushoda abantu abazothela. Moya kaNkulunkulu. Ongeke imbabo sezulwini wehla kunamumvino wawutshala encotshana. Bese uNkulunkulu yiprunus. Usenzele uNkulunkulu ukuthi sithele kakhulu to be productive. Kube neyithelo nabantu bezizwe. Baze bebona ukuhamba kwethu, bebona iy'thelo zethu ngoba isihlahla saziwa ngey'thelo zazo. Lekelela mina baba. Lekelela nabo abazalwane. To remain humble. Sikhale uNkulunkulu silindele ukulalela izwi lakho ngekudobela. Ngoba lona uNkulunkulu ilona eliyimpendulo yayo zonke izinto esiy'dingayo. Ngoba uwe uNkulunkulu osebenza nawo amagatsha uze ukuthi athelele iy'thelo eyilindelwe nguwe. Ngakho Baba sebenza nalibandla lakho izibuye inkosi yethu uJesu Kristu.